Sibeke ngenkulu intobeko nentokozo ukuthi sikhulume nawe njengombukeli nomlandeli wayi-channel. Sibonge kubona bonke abantu abalandela i-channel. uNkulunkulu ehambe nani. Enelekelele kona konke nikufisayo nenikwenzayo njengamanje. Laba abasemsebenzini basebenze emsebenzini abayithokozelayo. Manje abathokozi bathole ngcono. Abangasebenzi bathole imisebenzi ukuthi labo abasemabhizinisini engathi ke ngaba impumelelo akwazi ukufaka inzuzo efanele neyanele. Zonke indleleni nazo uNkulunkulu engathi angazenza siphumelele. Icebo lezitha lingaphumeleli phezulu kwempilo zenu. uThesalonika wokuqala chapter 5 verse 11 uthi therefore encourage one another and build each other just as in fact you are doing. Kusho ukuthi abaseThesalonika namhlanje noma uNkulunkulu into afuna ukisho kuwena njengombukeli ukuthi ngakho kufanele nakhane noma ke nikhuthazana empilweni bese niyakhana futhi njengoba vele nikwenza. Usho ukuthi into ebalekile uma uphila uma ubona omunye umuntu loyo muntu umkhuthaze empilweni. Uma ubona omunye umuntu elahlekelwe yithemba ufuna umkhuthaze. Ubona umuntu osephukile emoyeni, umuntu osengasaboni ukuthi impilo isengashintsha ibe ngenye indlela, lowo muntu ufuna umakhe ngoba uyahiye ukuthi sikhuthazane sakhane yabo ngokweqiniso. Uma siphila asisiphilele thina kodwa siphilela nabanye abantu ukuthi impilo yami ayibe ne-impact e-positive komunye umuntu. So nempilo yakho ayibe ne-positive impact komunye umuntu. Ngabe umuntu wasekhaya, ngabe umuntu osebenza naye, ngabe umuntu mhlawumbe ohlala naye nje emphakathini, wherever you are, but impilo yakho ayibe nokuthi omunye umuntu ugcine akhekile, omunye umuntu ugcine akhuthazekile nje ngokubuka nje impilo yakho noma ke nge-contribution yakho kuleyo mpilo yalowo muntu loyo yabona. So khuluma ke la ngamaphupho amabili amathathu. Sobheka iphupho lika Sonto Rosalind Mweli. Good morning. Ukuphupha ugibele imoto emnyama ikhanyisa amalayithi ebili gijima. Usho njalo. Sometimes ke sidibana inkinga ukuthi ungaboni kahle ukuthi ubhale kanjani, but ingathi isho njalo. Uma uphupha la ushayela imoto emnyama, lolu uphawu usuke lukwexwayisa kwesinye isikhathi ukuthi ungenzeka mhlawumbe ube nokuhishana ngamazwi noma ube nokuxabana nomunye umuntu yabona umaziyo mhlawumbe ensukwini ezizayo yabona, noma ke ungahle ube umuntu obhekana nesimo mhlawumbe ngemnandi noma isimo esilikhuni kodwa uzokwazi ukusibalekela noma ukusigwema nje ngempumelelo yabona. Futhi esingakuveza la ukuthi uma ushayela imoto emnyama komunye umuntu kuyaba upha usuke lukhombisa ukuthi lowo muntu loyo uzama ukufeza inhlelo asuke nazo okungelula ukuthi asifeze, noma umuntu osuke ephokophela phambili ngokwempilo kepha kube kungelula kodwa egcineni ebezokwazi ukuthi ephumelele. Ushuthi singathi thina usuke lo muntu ephokophele phambili einhlelo zakhe kungelula ukuthi asifeze kodwa uzogcina ekwazile ukuthi asifeze ngempumelelo yabona. Ushuthi despite the challenges, despite the encounters, you'll be able ukuthi ube ne progress empilweni yabona. Komunye ke imoto emnyama iyayisibikeke isifo yabona. Unkosana noma ke inkosana yamagcokama ithi kunjani phasa kuchazana uphupha kuhamba phakathi kwabantu nqunu. Sisho kaningi ke kodwa ke ngizonqamulela nje ukuthi uma uphupha unqunu phambi kwabantu kungaba uphawu la usuke lokubikela ukuthi uma ukuthi umuntu onezimfihlo noma onemfihlo noma lezo mfihlo nazo zingase ke zivele obala, kube nabantu abaningi abazozazi, noma uma kunento wena engaziwa umuntu ngawe yabona, okusho ukuthi leyo nto leyo izogcina mhlawumbe abantu sebeyazi ungazelele yabona.
kusho ukuthi ungenzeka uzosithola usethubeni lokuthi kugcine kuvele imfihlo zakho noma kuvela amahlazo akho okade wafihlile nakade engaziwa, yayibona. Singathi thina uma uphupha futhi uphambi kwabantu unqunu, upha lolu lungasho ukuthi kunehlazo elingahle likuthele lazwa abantu abaningi ungalindele. Kodwa futhi kuyenzeka uhambe phambi kwabantu unqunu uzethembe. Into engasho ukuthi umuntu who do not conform to the standards or norm of the society, yayibona. Ungaba into enhle ke nokho, yabona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise ingane zakwethu, uNkulunkulu enisikelele.